uNkulunkulu wethu bazalwane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sibonga ithuba lokuba siphinde sibe kuyona le ndawo. Hallelujah. Amen. Yabona makuqala le viki, sometimes we don't know. Sometimes you anticipate okuhle kodwa ukukhulekela. Hallelujah. But this is life. Izinto ziyenzeka. Hallelujah. Sibonga inkosi ukuthi iviki liqalile laphela sisesekhona. Hallelujah. Kule viki bazalwane izinto ngezithanda ukuthi ziyelele. Hallelujah. But ngomusa sikhona. Hallelujah. Kule viki ngithema ngahamba more than once, 2 times. Imoto iza kulane engahamba kuyona. Hallelujah. Ibengenzeka nje just that one moment kube sikhuluma kuyo. Hallelujah. Okokuqala bekusekuseni kweLibeck imoto yeza la kulane ekhamba mina khona, but ngomusa I survived. Nothing happened. Hallelujah. Okwesibili izolo ntambama sihamba nomama na imoto futhi. Hallelujah. But by His grace we are here. Hallelujah. Namhlanje bazalwane ngafushane nje sizothi uyeza umyeni. Asithathele ithuba lenkulu intobeko sibingelele kunina, sibonga ukufika bazalwane, sibingelele kubazalwane abasibukela online ngelihle igama lenkosi yethu Jesu, abazalwane abasilalelayo online siyabulisa kubona. Hallelujah. Wanga inkosi yomusa ingabenza kahle ibabusise. Namhlanje nginalento nje ukuthi bazalwane nje ngikhulume nje. Hallelujah. Angazi bazalwane niyamvumela nje ukuthi ngikhulume nje. Hallelujah. Yabani ngivumela nozamani ithi khuluma bese ngiyakhuluma. Hallelujah. Namhlanje sizothi the bridegroom is coming. Uyeza umyeni. Yebazalwane uyeza umyeni. Incwadi abasefeso, the book of Ephesians chapter 5 verses 25 to verse 27. Glory be unto the living God. And abazalwane wephethe nge-English bese asikho. Ephesians 5 verse 25 to 26. Amen. Isihloko sithi wives and husbands. Ifundeka kanje. Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave his life for it. He did this to dedicate the church to God by his word, after making it clean by washing it in water, in order to present the church to himself in all its beauty, pure and faultless, without spot or wrinkle or any other imperfection. Hallelujah. Ugcina ku 27. 27. Hallelujah. Okay. Yeah, no. Agnanki masifundela ngenye version. Hallelujah.
25 to 27. Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her, that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of water with the word, so that he might present the church to himself in splendor, without spot or wrinkle or any such thing, that she might be holy and without blemish. Hallelujah. Amen. Madonna thandana umndeni njengalokho noKristu emthandeni bakhe. Wayinikela ngenxa yabo ukuba agcwelise ahlambuluke ngokuligeza ngamanzi nangezwi, ukuze azimisele ibandla enenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingabi nacala. Hallelujah. Amen. Baba, nanti izwi lakho liyaphila liphefumulelwe nguwe. Khuluma ngalo Nkosi uJesu umphefumulo wethu. ngoKristu lo inkosi yethu. Lord, we thank you. Take all the glory, Lord, to be exalted in Jesus' name. Amen. Bazalwane bami, njengoba sisebusweni kaNkulunkulu, kahle kahle la emhlabeni size emshadweni. Hallelujah. Ayikho into enhle njengomshado ethandwa cishe abantu bonke. Ayikho into futhi elwiswa njengomshado. Glory be to Jesus. uNkulunkulu wabese anisa iBeria athi ngakho ke akungabikho ozohlukanisa lokuhlanganiswe usimakade. But isitha siyathanda ukulwisa umshado. Isitha siyathanda ukwenza ukuthi uma abantu beshadile bese bakhona ukwahlukana. Uyazi ukuthi iplan kaNkulunkulu ipheleliswa emshadweni. Ngoba umshado kahle kahle uyinkonzo kula uNkulunkulu aglorifywa khona, kula uNkulunkulu adunyiswa khona. But isitha siyalwa silwise implan kaNkulunkulu ukuthi abantu abahlukane, abekhona iseparation ebakhona, ukuze umbuso kaNkulunkulu ungahambi ngendlela right, ukuze singabi nemphakathi elungile. Usathane uyawulwisa umshado akawufuni. Uma ungakashadi uzothi uwe ufuna noma ufisa ukushada, thandaza kabili. Uma ushadile, make sure that you pray 4 times. Ngoba la ungene khona indawo ye-warfare emangalisayo. Nithinizwana nina kube khona izinto ezivukela umshado wenu, union yenu. Abantu abathi baqede 15 years, 20 years emshadweni, it is because they held on uNkulunkulu waba nomusa kubona. Ingakho the longer the marriage, ingakwenzi ukuthi bese uyabhosta noma uxhome ngaloko, ngoba uya understand ukuthi akukho kwenzile. It was only the grace of God, because there are moments angenza ukuthi nihlukane, but izulu lithe lokuhlanganiswe usimakade angahlukaniswa umuntu noma bangazama okwani bazohluleka, ngoba impilo zenu zijoywe uKristu. Nina nikulento ebizwa ngokuba it's a three-stranded cord. It is you, the wife, and God. Uye ophethe yonke lento ethe iBhayibheli, a three-stranded cord is not easily broken.
bazalwane simenyiwe edibini kahle kahle siwumlobokazi olindele umyeni athi uJohane nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye athi abanalo lelo themba kuye bayayihlambulula njengokuba yena ehlambulukile umbuso wezulu ufaniswa neintombi ezilishumi yabazalwane elithe iBhayibheli eziyi5 bekade ihlakaniphile eziyi5 ziyizibuko lezi ihlakaniphile bazalwane zaphatha izibane zaphatha amafutha azo zaphinde zaphatha nesipele lezi engahlakaniphanga azange ziphathe isipele kanti umyeni uzodileya ngathi uNkulunkulu angasipha leyo wisdom yokuthi sihlakaniphe wasisamlindile ngoba ukugada kwethu asazi yokuya nini athi ubhala iBhayibheli pray ukuthi uNkulunkulu uJesu angabuyi even in winter ngoba kulakuthestwa khona ukuthembeka kwabantu ukuthi bathembeke kangakanani enkosini. Hallelujah. Ngoba umuntu uyadecide athi hayi kusebusika amakhaza nawasaba angiye enkonzweni but makuba nenye into emfunayo uyaphuma akasanaki ukuthi kusebusika but understand ukuthi umyeni edileya lithi iBhayibheli izibani zaqala zacisha uma secisha izibani laba bayihula bayalawo bahlakaniphile bathi siphela amafutha bathi nene asikwazi because nathi sizoshodela. Hallelujah. Asihlale silindile bazalwane ngoba ihora losuka silwana we don't know yokuya nini but yena uyabuya. Glory be to Jesus. Athi obhala kahle ukubuya kwakhe kuyofana nokuthi injwayelo athi njengasensukwini zakaNoah lithi iBhayibheli abantu bebaphuza bashada badla lithi iBhayibheli bebenda bashadana kumnandi impilo iqhubeka baganana balokubaya phambili kwaze kwafika ilanga la uNoah wangena khona emkhunjini akithi yabazalwane kuyakuba it's business as usual kanti iqilongo sekuzokhala bese umyeni wethu sekayeza la sifunda khona lithi iBhayibheli madoda thandani amakhosikazi enu njengoKristu othande ibandla then umelithanda ibandla wenza wanikela he offered he made a sacrifice now there is no love without sacrifice alukho uthando ngaphandle kokuyidela uzinikele awukwazi ukuthi uyamthanda but akukho into ofuna ikulahlekele concerning. Hallelujah. Kusho ukuthi uthando lwakho lufani ngoba wena awunaqiniso ingakho uma umakoti ezoshada kuyaye kwenzeke ngalendlela bazalwane uyaye athi uma evume indodana yakulelo khaya maqeda adele abakubo adele isibongo sakhe ayothatha isibongo sabobuluzi. Glory to Jesus. Imako lithe iBhayibheli nani ke madoda niyoshiya umama shiwa bese unamathela kumkakho ngoba kunento efanele isuke kuwe kunento efanele ukuthi uyisacrifice ukuze impilo kaNkulunkulu ifeze ngoba once ukukhuluma indaba yomshado kunabantu lokho oqala kubarabe ofu ngendlela kunabantu abangafuni ukuthi kube khona bebathe esikolweni you live and kill together so abafuni ukuthi you live
then cleave to your wife, even your man. But you do it why? Because uNkulunkulu udale kanjalo. Hallelujah. In other words, omelene nomolwisana nomshado uphikisana neplan kaNkulunkulu about humanity. Hallelujah. Ngoba wesiphatha ngeke futhi uthi ngiyakholwa mara I'm against umshado. Ngoba wena umakoti wemuntu. So awukwazi ukulandela into maqeda ube hypocrite. Uthi hayi umyeni wethu yeza mara ngabe ubhize emshadweni yabantu sebenza. Hallelujah. Glory to God. Lithi iBhayibheli uAdam wokuqala bazalwane wafa nomkakhe. uAdam wesibili angilokuqala bekade ayinyama. Lo wesibili okuNkristu lithi iBhayibheli wafa efela umkakhe. Oqala wafa naye, owesibili wafa emfela. Azange afe naye. Ukuze yena angasafi ngoba umyeni wakhe usemfela. Athi uPaul uma ebhala nginomona ngani. Umona kaNkulunkulu ukuthi mina into engayenza nganithatha nganendisele endodeni eyodwa ukuze nginiyise kuKristu nina niyintombi emsulwa niyi-pure bride unto Christ ngoba iy'mfundiso zami zanenza ukuba nifanele ukuthi nibe yintombi nibe umakoti kaKristu ukuthi niyoganana kanye noKristu ukuze izulu lizo-afema umshado wenu ukuthi mina noKristu niyinto eyodwa ninyamane kanye noKristu. uKristu uyindoda kinina, nina niumakoti kaKristu. Athi verse 26 ukuba ligcwelise ahlambulule ngokuligeza ngamanzi nangezwi. The time uJesu asesiphambanweni wahlatshwa ohlangothini. Umehlatshwa ohlangothini kwazalwa ibandla. Uma kuphuma igazi kuphuma amanzi. Yila sazaleka khona. Kula umlobokazi waphuma khona. Ngoba each time there is a husband, the wife uba la on the side. Ukuna lelithanda ukwenziwa abomama. Hallelujah. Bathi uma bebamba yabo ningabambani ngezandla so uthi usimisile isandla afike afake sakhe isandla la. Hayi lento khona la ishaya khona. Uvela ubone nje ukuthi kusho ukuthi yingabo kuthiwa ibandla laphuma ohlangothini. Glory to Jesus. Ngoba once la by your side uyabona ukuthi kushuthi yonke into kimina iyaphelela. Ngoba kahle mina naye senza umfuziselo kaKristu nebandla. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli ibandla noma umakoti wahlanzwa ngamanzi. Ukuhlanzwa ngamanzi is a symbol of a new life. Amanzi amele impilo. Lithi izwi lenkosi bazalwane lona malikhona liyasilungisisa. Ilona elisenza ukuthi siqonde njengomakoti. Izwi lenkosi lifana nomakoti ogqoke iroko lakhe lihle elimhlophe. Yingakho lithi iBhayibheli umuntu lithi iBhayibheli lasifunda khona umuntu uyalungiswa, umakoti uyalungiswa, umelungiswa ukuze abe without spot and without blemish.
haleluya angabi nomncolo so uma segqoke le ngubo yakhe emhlophe uyafaneleka ungafunga ukuthi ingelosi abomakoti ngelanga labo lomshado baba bahle bazalwane baba bahle kakhulu bonke wena ayikholwa namhlanje ngoba lapho wenza make sure i-makeup is on point ama-eyebrows are on fleek ama-nails wena ngiyakutshela yonke into akufuneka ukuzokuphazamisa ngelanga lakhe lomshado ukuze umevela uyabona emshadweni uqaphele kakhulu ebazalwane umakoti kahle kahle abangayifuni kuyena yabo lapho bayenza inkonzo yethiya yebazalwane lapha kubifair kithi njengabakhwenyana ngelanga lethu lomshado ngiyakhala njengomkhwenyana bazalwane ngikhaliswa yini umakoti uyatshelwa sicela ungakhala ngelanga lakho lomshado siyacela sicela ungakhala wakhala uzomoshile ekhaya fike kithi athi nasitshelwa thina ngiqaphele uthi bevela lapha emuhle efake le ngubo yakhe ingubo kancane umbheke angekwenzeka ungakhala mawukhala abathi wena ungakhali umkhwenyana mosha akuyeke bathi ukhalile bantwana basekhaya ukhala actually uyamthanda hallelujah because what attracts umkhwenyana is inkazimulo ayibona kumakoti wakhe bese iserve as a reminder ukuthi vele umkhethe kwabaningi glory to Jesus yingakho-ke bazalwane umakoti uyanaba kakhulu ngelanga lakhe lomshado uzabekelwe kube khona labantu abathi yi-promise kube khona lokho okuthiwa yi-maid of honor i-maid of honor wenza make sure uma ingubo kamakoti nemveli ukuthi ayibambe ukuthi umakoti angaphazamiseki ngelanga lakhe elikhulu ukuze the more aziveze umakoti ngelanga lakhe she is without spot and without blemish akunaripili yena lekuba ifakile imhlophe akufuneka bala akufuneka chaphaza ukuthi manje usengcolisweni glory to God bazalwane njengemandla kumele kuba sibe ngcwele phambi kwenkosi uma sivele enkosini kumele singakunecala kuyena yiko wathi ku-Abraham hamba phambi kwami ngokwethembeka futhi ungasoleki so ukuhamba kwethu kufanele ubonise ukuthi akusoleki yingakho makushadwa yebazalwane kuyaye kupractice nalento abathi steps ngoba akufuneka ulove practicing makushadwa sekuyobonakala sekusibhili steps ukuthi lokho ngeke we practice the steps so that umuntu ebukumshado athi everything was perfect silanje bazalwane sizokwenza i-grand rehearsal yokuthi uma sesishada neundlu lethu konke kunjani ngoba manje senziwa ama-preparation njengoba siphila ubungcwele bazalwane siyapractice siyareheza uma sifika uyobajabulile umyeni wethu athi nani umakoti wami nani bandla lami naba labe ngabathenga ngenani elikhulu bafanele ungena nabo hallelujah the time afa esiphambanweni wenza ukubuyisana kwethu naye emzimbeni glory be to Jesus ukufa kwakhe kwenza ukuba thina sibe ngcwele
ngokufa kwakhe sabangcwele ukuze uma siza phambi kwakhe kungatholakali ikhala ithini ukuthi noma bekade likhona but selabhadala kahle ikhala lethu kahle isport set ebekade sinaso kahle amaphemishi ebekade sinawo sewavaleka wonke. Hallelujah. Ngiyabuyela kumakoti njengomakoti neshaka uyayenziwe i-makeup ukuthi noma namabala but iyavala ukuze umevela athandeke kokukhonyana. Glory to Jesus. Ukuze sizoba without any accusation. Indaba yethu bazalwane ikwinkambo, indaba yethu isendleleni esihamba ngayo, indaba yethu isendleleni esiphila ngayo ukuthi siphila kanjani njengomakoti noma njengomlobokazi kaKristu, njengoba uKristu asesifele senzani ukubonisa ukuthi thina siumakoti wewundlu, ukubonisa ukuthi thina sifele, ukubonisa ukuthi thina sithandiwe. So i-checklist noma i-checkpoint yethu ukuthi how do we walk. Uthengithi hambani ningasoleki. Glory be to Jesus. Sengcina ngithanda ukuthi abazalwane yabuya umyeni uzokade ibandla nami. Uziyezwakala izinki ukuthi usemnyango uyabuya at any given time. Ngelinye babe bambuza bathi yena koba njani ukuya kwakho, what will be the sign of your coming? Into yokuqala awayisho uJesu wathi mina kahle nama ngazi ukuthi ngiyobuya nini, ngoba uma eloke nabafundi loke bachazela uthi umbuso kaNkulunkulu ufaniswa nebanquet organized by the king or by the king for his son. Kahle ubaba uyena ohlela umshado, ubaba uhlelela indodana yakhe umshado ukuthi indodana yami izoshada. Unomakoti sengim-identifyile, umakoti uyayilungisisa, umakoti ususa konke, umakoti uyayihlanza, umakoti ulinde umyeni, umakoti umbathe ingubo yakhe. Lithi iBhayibheli kuba khona inhlobo umakoti evela asekazibulweni yakhe, ngoba lebazalwane akakabonakali esishabayiko. Le ngubo esiyembethe isazosala, le ngubo esiyembethe sisazoshiya, le ngubo esiyembethe isazobhatha umhlabathi besiyabona maqeda bese thina simbathiswa enye ingubo, ngoba nishilo ngathi indaba yethu kwinkambo ukuthi sihambe kanjani. Uma senze kahle sahamba samasoleki, inkosi iyosithatha bese iyasiguqula lemizimba efayo, lemizimba egulayo bese iyasala isithathe samkelisa imizimba evele ezulwini engaguli, imizimba ebethika zibulo ukuze siyobonana nomyeni wethu. So uthi uJesu mina ngazi ngobuya nini, but my Father knows. My Father uzokhipha a command, but angikwazi before I come back kufanele kwenzeke izinto. Ukuya kwami kufana nowesifazane elithi iBhayibheli lapho ethi kaMateyu 24 kufana nowesifazane okuleba. Lithi iBhayibheli kufana nowesifazane uthi engakabuyi kufanele ukuthi umhlaba besungena kulabor kuma labor pains
kube khona ama-groanings enzakalayo, kube khona ukukhala ey'ndaweni ezahlukahlukene ukuthi before uzobuya, before uzofika ukuphela kufanele ukuthi nizwe ngeziphi, nizwe futhi about the rumors of wars, nizwe ukuthi kuningi ungahlaliseki kahle, nizwe ngama-earthquake before bathiwa I'm coming back. Until all those are signs. Fanele kube khona qala i-turmoil before I can come back. Glory be to Jesus. Amen. That is how life is built. Fanele ukuthi kube khona i-tribulation qala ebakhona ukuthi usagadile ukuthi kuyanyakaziswa, then bese uhle. Then bese uyeza omyeni azolanda ibandla lakhe. Ingabe uready yini for his return? Uma ngabuya kusasa, ngabe umlindele yini? Ngabe khona into kuwena engakade right besadinga ukuthi ingene ku-attention na? Bazalwana sifane namadodana ka-Isaka elithe iBhayibheli bebakade bayiqonda ikhathi ukuthi manje isikhathi sami, manje isikhathi sami, so that sizo understand ukuthi inkosi ingabuya noma yini. La sikhona bazalwane uma bengachaza ngolimi lwebhola kusanda iWorld Cup, kahle kahle la sikhona siku-5-2, kahle kahle la sikhona we are living on the referee's extended time. Kahle kahle siphila nje ku-dispensation ye-grace. Kahle kahle manje siphila esikhathini somusa sokuthi noma ngabe yini ureferee oNkulunkulu angayishaya noma yini impembe athi sekuphelile. So asikwazi ukudlala asikwazi ukudlala isonto, asikwazi ukusuka emakhasini sele banda siphume sivuke ekuseni sifike sizodlala, asikwazi ukudlala ngabantu sithi inkosi ithe kube kanti inkosi ayishoka, asikwazi ukudlala. Asikho kumagame la ngoba siya understand ukuthi noma ngabe yini isikhathi singaphela, noma ngabe yini kunganqanyula ngavala umnyango. Uma sekuvale umnyango siyothini kube bekade sidlala. Hallelujah. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi inkosi even namaphansi kithina nathi esihamba siwabona ukuthi ngathi lapha nama ngilunga inkosi ilungisa ukuze mina ngibe right for wena. Ngumakoti wakho, ngumakoti wemuntu. Fix me so that kungabi nambibi, kungabi nasihla, kungabi nento yotholakala kimina bese yangidisqualifya ithi wena ufanele, wena kumele ungangeni. Sengihambe kangaka, sengivuke kangaka, sengihlale kangaka, ngathandaza kangaka, qeda ngiyofaniswa nomuntu ongathandaza kuthiwe nami ngilahla.